Phuphu mthakathi ezothakathi phuphu mthakathi ezothakathi phuphu mthakathi ezothakathi phuphu mthakathi ezothakathi mphathi ohlelo Shenge umeya ohloniphekile udeputy okhona wethu umqondisi department omabili ama-department umshana wami uMthembu noNcumalo Ndodakazi ubaba ophethe idolophu nobhala wedolopha uKhomo ngamakhansela onke akhona phakathi kwethu ngothisha bendawo abakhona phakathi kwethu uSpeaker somlomo baba Deputy Mayor okhona phakathi kwethu nabamfishane mpotho umkhuhlane uma ngithi ngiphupha umthakathi ezothakatha leli holo like nanenkulumo njoba ungobeza ngazi noma sabamloya uvela hlengele into engahlekisile angibongo oqala kubaba Mabaso noThisha Shongwe okuyibona baqhuqhumezela ukwakhiwa kwaleli holo bathi amaze bekwenzile lokho beza kimi bezongibikela beza nekhansela uNhlonipho uthe umeya usekwenze konke uNhlonipho kwaleli wadi ngithi mina kusala kugoda Shenge angiboni ufanele uphikiswe uma ubuyela kulezi zikhundla soba kule wadi bazokwenzana lapha bathi bayakuphikisa amen ngobona kusala ugoda ukuthi abangaganiwe ubatholela abafazi abangaganile awubatholelanga amadoda awuyinto ekhunile sasingathumanga yona leyo kodwa konke okufunekayo kule wadi uyakwenza ngakho-ke siya njengelethu nawe kulolu khetho oluzayo sithwele ngeqoma angazi noma nobe mjike imnina awathula amashenga azawujika aphakama amashenga azawujika akangibona niphakama amashenga ukuthi ejike awu yabona ngithi angilande nje umlando waleli holo uma-ke secelwe leli holo kufuneka lakhiwe bese-ke kubande lo mpikiswano-ke niyazi ukuba khona impikiswano enkulu uma kuzokwenziwa into nalo ethi yimi nalo ethi yimi nalo ethi yimi nalo ethi yimi cha-ke umkazi sobethu bese ngithi mina cha kubizwa ward committee mase ukhona impikiswano nawe baba Mabaso ngoba nazi isicelo nasifaka kanseleni iholo bephakathi nendawo ngakhomba khona la ngenhla andangibuzanga elangeni kumashene maye kuhle komuntu ekhala eza kimi athi akalo phakathi nendawo bona ngathi kuphi abantu babedabela lapha ezazikwedyamu nebona phakathi kwezazikwedyamu kungabona iholo lapha ngoba kodwa mali alingangenwa ngamaxoxo lingakhona phela cabanga ukufana khona bacabanga ukuthi amaxoxo angaba nomhlangano wangasho abantu okuhamba kwakushabakithi kodwa lwaphakathi nendawo noma lwezizange kwesitolo isitolo lesingesami sobethu ngangizogeyina kodwa ngacabanga ngokuqala ukuthi kuphakathi nendawo yini ngathi mina cha ihola libela nhla kweground hayi kwasuka enkulu impikiswano kwaze igaba ezinti bathe mase befikile enkantolo ngabacela ukuthi hayi ngeniphumane yobonisana manje ehluleka ngizothatha isinqumo leli holo ngilinikeze abantu bakwaqhudela manje ngafuni nje ukuphuma nesinqumo namhlanje babuya bonke ngelethu ukuthi sesivumelene ukuthi cha iholo lizokwakhiwa khona lapha angibuzanga elangeni kwathi laba babekhona ngabuzo behomzela bephikisana kwasakhona lokho engikushoyo Look at the Ngobesa, Giovanni Muzula, aw!
Sekugida nosibanibani mina kangizukusho phela ngoba bonke abantu ngabenkosi. Uma ungakhululekile fanele uyisho into ongayifunda uyifuni. Babesho nabo ngoba babengakhululekile. Kodwa kufanele mina ngibalalele. Noma ngaba nguthatha umqondo wabo kodwa kufanele ngibalalele. Ngithi ke gcina bese kuvunyelwana ke mashenge. Kodwa kukhona ubongomo ungemnandi kahle hle. Futhi ngiyazi mazelakhe ukuthi bona labo bazohamba phambili. Selakhiwa ke manje. Ase sivumelana ukuthi ihora lela. Sobethu nawe babukhomo. Umuntu akanibonge ngoba uma unobhala wedolobha nemeya bengezwana aqhubeke lutho lawo. Balibala ikulwa nje. Kodwa nani babili kuyabonakala ukuthi nizwana. Ngoba idingo zethu neyiletha. Makansana manifuna ubani kuya ezikhundleni ngonyaka ozayo. Hamba nebantu. Asizukubuyisela uma ungayezikithi. Futhi lana aseva kwakuteleza sebhadini ngoba ngikhona ngenhla. Ngiyangibona ngijoja ngithe na umuntu ejoji ihathi egibele. Ngizomuyisa leli hathi lomuntu ojojayo. Phela abantu lapha phansi ngizobatshela into benzini. Uma kodwa ningayi bantu akho umuntu ozonivotela. Abantu bafuna ivoti. Abantu bathanda inkatha ama inkatha sikubekile sebenzela yona ke phela. Ikuze phambili. Uma nje oba siyokhetha nje asingabazi ukuthi ungotsha wakhethwa ngumntwana. Simbuyisela ngoyelethu. Uyabuyela okhethweni ngoba wakhethwa ngumntwana. Siyokwenzani thina ngaphandle kwakhe? Sizawutheleza. Kulukhulu kholisizwe akusinto encane. Abantu bathi belele mina ngibe ngingalele. Ngoba ngiyazi ukuthi abathathu kwabahlanu abahlanu bavumelana nami abathatha bangifuna ngibona. Kodwa ngibazondi labo bantu. Ngihambe nabo. Ngithi sofika lapha siyakhona laba bathathu noma ke nalaba bahlanu. Leli iholo mashanga njengoba lakhiwa la. Alingawusuziki umsindo mase qasho. Uyazi bantu bawageleza. Nibanga uqovu udaka. Niyeke ukubanga ukuthi lo 5 million uzwakalela iholo. Ngabe nithi ngangcono ba ngowakithi la kwakuteleza noma ngowakhe la oxotshe lo 5 million. Nizobanga njani ukuthi masiqovu udaka thina. Yini udaka? Kuno 5 million obekiweyo. Funa nawe ukuthi lo 5 million uthole. Kodwa ngeke uthole phela uma ungezuka-apply ngesikhathi esihle. Ukuthi leli ihholo alingabi umungu wabaphanga. Akungabi uzoqoqelwa imbuzi zabantu kulo. Hawu, iphi induna loluka lwengobese. Cha nazi imbuzi zami iphela. Akungikhuselise namanzi nabafuya ingulube lapha. Sengikhathele izo lapha efabeni. Wengobese sengikhathele izingulube lapha efabeni. Umuzika baba lo ngenwa izingulube ekseni emini. Ingulube ifakwe okwenu ngizokuthelisa. Ayikhethelwe ihambe noma kuphi. Ngiyacelela ngobese angicela abantu beyingulube bayifake emzini yabo. Ngizothi ke gcineni njengoba seninikezwe leli ihholo alingabulawi ihholo. Azingebiwi itulo. Ngoba isizana nihholo lenza into eziningi. Imncwabo iphumela khona. Imshado iphumela khona. Noma ngabe yini inkonzo njengoba zoba khona shenga uJona. Angithi izobe ikhona njengokuthi inkunzi lapho uyibizile. Zobe zisho niyona sithi ngalabakhethiweyo. Elizwe ngalaphezulu. Ngithi ke mkazi umuntu angakhuluma kuze kuyoshona ilanga. So contract uma usukuma so contract kubona. Utholisa onqozo kwabuthelezi. Ngiyayifuna kwaphinda ngena ayizokudliwa yini. Sinamawindi afileyo enkantolo. Silapho kuvuza khona amanzi wozosipheshela. Ngoba phela uthola incontract kwabuthelezi. Kufanele kube khona incozo oyishiyayo. Hayi kimi. uNkulunkulu wangipha inhlanhla namabhizinisi ami angondla kuzobe nesezindawo. Uzoyishela lo mphakathi ngoba inkantolo ngiyalo mphakathi. Wena ukuthi ushiye nje inketho yokupenda
abanye abaningi bafika bethi azoyishiya nje angibazi maze bahamba ngibazi mabefika ningikhumbuze makethe ungikhumbuze nje mhla befikayo lapha ngoba kufanele bawulungisa amawindi lapha enkantolo inkosi kunenge ufanele bakwenze nalapha endaweni bakansela enkosi nina ngamakansela enkosi siyakumaliyeke zihutiti manje ziyokhomba induna hayi iqiniso kalilele alikadlelwa khona kwala ngoba kufanele likhombe intombi uthi ngibani ngithi angisho lokhu umphakathi wakwaButhelezi inkosi ekhombayo induna akayikhethwa ngumphakathi usection number 27 ka-2005 uthi inkosi mayibona ukuthi koba khona induna leyo khetha ukuthi wena uzozibhalela kuyingise no because uyilethe lapha kimi enkantolo funa ngifunde ngiphosele kwayena ngoba inkosi ezokhomba futhi phela mphakathi angikwazi ukukhomba uyihlalela shela ungathi uyihlalela nje kakini abulo ukuthi inkosikazi khozela ngami indoda ngoba iye emacaleni iyobonakala iphendula amacala bese kuthiwa ngabekwa nomuntu abeyindoda hayi ukuthi uzoba-aplayela ngoba sapholelwa aphinde khohlwa impela khohlwa ngeke uze ucoshe woze emacaleni amadoda wabone sepinyile ayapinya amadushwala njengoba ngiyelapha nje ngimele inkosi ngiyazi ukuthi isigqoko se-IFP lezo kufanele ukusithwala ngoba emhlanganweni wenkatha kuyaqoka kodwa iningi lamadoda ngokuhlonipha isigqoko besagqokwa uma kukhona umuntu oyilingakhosi kulowo ndawo siyazigunyulwe angikusho ukuthi umntwana bengiyibamba lakhe nale nkosi ekhona yendlule nami ngebhadi ke ngeke saba mabili bafowethu ungalinda nje ngize ngife nawe uzubekwa noma ulinde mangibheda ngoba phela ngeke inkosi ithande nami ngibona ngibheda